kusho into yenzakalayo nansi ke athi ubaby ufuna ukudlala le-orange leli kanti nami ngiyalifuna, you understand? So now we have to compete. Waza baby, waza. We have to compete for le orange apple, le orange leli ngoba yena uthini ufuna ukulidla yedwa ngoba yena akekho fair ngoba yena ephethe bewu2 ufuna ukudla bewu2 ngingalitholi mina. So manje sasesithini ke siyenza lento ibe fair. Angifuni nithi ngiyamncisha. Sizocompete ke manje. Kukahle impela abaseduze nomgwaqo. Ngiyathanda ama-competition ngoba I always win. I don't lose. So i-competition ethi ke sizokhetha imbala. Sizokhetha phambi kwenu imbala yemonto endlula la emgwaqeni. You understand? 5 wemonto zami, 5 wemonto zakhe. Umbala ozondlula kuqala. Uzokhetha imbala nami ngizokhetha umbala. Izoba fair lento. Umbala ozondlula kuqala lapha ya iphelele ibe u5 wins and the other party loses. Ne? So I'm going to choose first. Because number 2. Choose. Okay, aso choose color white because imningi. You understand? Ngeke zibe fair le nto leyo. Ucabanga sithi uyakhetha yena ukhetha color white uzoshiya win because of. Okay, sharp. Okay ke. Mina ngikhetha umbala onjani? All right. Red for love, red for danger. Okay ke. Mina ke ngikhetha umbala osilver. Yes, umdlalo uyaqala manje. In 1 2 3. Fuka bheba ngazi noma niyabona yini kahle la. Okay? Umbala onjani lo? Lo ndlulayo. Okay. U-out ke lo umbala lo. Usilver wakhe wamu red. Okay. Hayi u-white u-out. 1 for baby. 2 for baby. Uyabona? Akekho fair. 2 mina 0 so 2-0. Okay. 1 for me. Nobona urathi bhekele 1 manje. 2 baby, 1 mina. 3. Utseli lo? Yeah. 4. Hayi nje mo. Wow, take a break. 2. 4-2. 4-2. Team 2 yawi. Manje take a break. Ngathi uzowina lo muntu. Okay, i-break manje. Fari camera. I-break manje. Start i-break. Kancane. We'll see you after the break, okay? Break is over. We're back now. 4-2 is go. Now it's the competition. Esiswilelayo la. Ningakhona. Hayi green is out. White is out. Yes. Ungajulu kuzakho. Amaswil. Makudla mina ngisongidlela bonke abantu. Akhiyo white lo. Gray. White. Come on red. Come on red. I must win here. I'm going to win. Mbukani ithemba lilahle ngiyazi ukuthi is 4-2. 4 baby, 2 mina. Khumbula zami zi-red, ezakhe zinjani? Silver. Yes. I'm going to win this show. I'm going to win this competition. Watch me. Come on, red. Red for danger, red for love. Ubalo. I saw silver. It's like greenish. It's like greenish. I saw silver. I don't rob because it's not silver. You understand? Silver. Come on, red. I can't lose now. Seven Monaga. Red, baby. Red. 3,
3, Man. 4, 3. Hey, alright, no. 4, 3. 4, 3. Guess who's going to win? Come on, Silva. Kim. Come on, Silva. Red. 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 Le vuelvo a decir Silva Dani. There's no Silva car here. No Silva na John. Red. 4, 3. Ah. 5. But ebe ngekho fair. Ah, ngekho fair. Yep. Thina siwu-2. Ah, Orange. Igame bengekho fair. Bengambe Fake game. Bonrapa manje. bemela simkhathe uSilva because imoto ezisilva ziningi. Mina ngikhetha imali ukuthi more awube difficult kakhulu. U-red. Okay bafethu. This is how the show ends. She won. Ungiphe incane. Akupha nakho kwakho. Suba. Uhlale rope. Hlale rope.